isiphithiphithi. 2018, 17, 18, 2017 ngilo ngikhona emehlweni abantu kuzobe namhlanje. But beyintengantenga izinto. Ngike ngaba nomngane onefoni enhle, ngifuthe ngishuthe, onemoto, ngifuthe ngihambise somewhere. One-arbiter, ngifuna ngine-arbiter yakhe. Ngingakwazi ukunxapha ngenxa yokuthi ngicinga into yomuntu. Kuhamba wahamba, sadlula isikhathi, sathi manje sengiyimele. So ingakho ke ngithi mina akukho lula ukukhanda igama. Into elula ukuthi liwe, ngenxa yokuthi abantu abaningi bahlezi benomdonsiswana ngegama lakho. Sike sidibana nabahleli bemicimbi abahlukahlukene. Omunye kubize ethi ngizokufakela i-deposit, after lapho uzofaka i-balance, engaphinde ibambe ifoni. Lokho kukholela ekutheni nixabane. Ingxabano yenu isuke over the phone, ngomlomo nangey'nkulumo, inkulumo.